Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizokwenza isibizelo. Esibizelweni sethu ke umsindo ozoba mningi emagameni ethu othi c. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ngathi kufanele ukuthi sizenzele lezi iqephu lezi zamaphepha ukuze sikwazi ukuthi sipele ngazo amagama. Igama lethu ke lokuqala lithi caca. Siyathatha lapha ke eziqephini zethu sesiyabhala ke c a c a bese siyafunda ke caca. Igama lethu elilandelayo lithi iculo. Siyathatha ke lapha kulezi iqephu zethu esiyisebenzisayo lapha sibhale igama elithi iculo. Siyabhala I, sibeke u-C, sibeke u, sibeke u-L, sibeke u-O. Bese siyafunda iculo. Igama lethu elilandelayo lithi amacici. Sesiyathatha ke futhi kulezi iqephu zethu siyathatha siyabeka ke lapha a c I amacici. Igama lethu elilandelayo lithi cela. Sesiyathatha futhi lezi iqephu zethu bese siyabhala ke siyabeka c L A bese siyafunda cela. Igama lethu elilandelayo lithi ucilo. Sesiyahlanganisa ke lapha iziqephu lezi zethu sikhanda igama elithi ucilo. Siyabeka u c I L O. Sesiyafunda ke sithi ucilo. Igama lethu ke lokugcina elithi isicabucabu. Siyathatha ke futhi kulezi iqephu zethu igama senze elithi isicabucabu. Siyabhala ke I S I C A B U C A B U. Bese siyafunda ke isicabucabu. Abhalwa kanjena ke amagama bafundi. Ningakhohlwa ke ukuthi nizithengele lencwadi yenu ethi isiZulu phaqa, niyilandele lezi izifundo zethu. Lencwadi ke ungazitholela eyakho kuSimphiwe enombolweni 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe leyo atholakala kuyona.
nakunoZipho enombolweni 083 317 1289. Ungazitholela-ke le ncwadi yakho ulandele lezi zifundo zethu zesiZulu. Siyacela-ke futhi mfundi ukuthi njengoba ulalela lapha ku-YouTube ulandela, sicela uchofe usubscribe, uchofe ulike ezifundweni zethu. Siyabonga bafundi, sobonana futhi esifundweni esizayo.